Zakhala manje. Ngandla wethu ngaphandle kokubambezela ngenxa yezimo esibhekane nazo ngizonibeka esithombeni kunamaphoyisa ayiva elithengiwe. Julius Malema is the most corrupt person in the world. Party of Malema party. Party of EKhipha party. Party of Mapara party. Njoba ngimi lapha nje njengomongameli ongabhinqa ngithi kini ngiyanixwayisa njengesizwe sakithi kwaZulu Natali asizuphazamisa umuntu emabhida ukuthi ahamba ukhuluma nezihlalo zodwa. Hey, mina ngumshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. Umshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. Ujulius Malema wethelela abamkhulu bethu. Ujulius Malema wethelela Mntwana Wakaphindangene. Wethelela umsholozi. Wethelela ubuholi bakwaZulu Natali. Ayikho into esingayinikeza izo sinikeza impara. Asoze kwenzeka lokho. Kodwa manifuna ukwenza lokho kwenzeni at your own risk. I'm telling you, njengomongameli umabhinqa mina ngineqiniso. Njengoba lina nje siphazamiswa amaphoyisa athengiwe afaka imali emasendeni okheneni umajola ophethe la esiyaswati la kusomsewu phansi kwamajola phansi phansi komgodoya iphatha lo majola phansi iyona-ke inja ekuyiyona ehole ku-EFF ukuthi iphazamise umcimbi wamabhinqa. Kodwa angikwazi ungakusho lokhu ukuthi namaphoyisa ayatrainwa kodwa futhi ayakhula ngithi. Ubaba uMasimulu umphathi wamaphoyisa kuzwe lonke jikelele ukwazile ukuthi bathizeni ezokuthi ayikonakele la njengoba kune-focus ekhona Moses Mapete. Wathi cha akwenzeke ilungelo lomuntu alingaphazamiswe ilungelo lomunye umuntu, ngoba ungizwe angaxabana naMalema kodwa umphakathi mawube safe. Bazamile ukumphazamisa khona abantu abangekho la ngenxa yokuphazamiswa yibo. Kodwa ngandla wethu nina nikhona lapha ngokuhlonipha njengomongameli wenu ngeke ngiphoxe. Ngiyangithanda mabhinqa nezwa. Ashale ihlombe elikhulu uKhacheni. Untencane usekhona. Umthandeni usekhona. Njengamanje ukhona uSminofu. Isosha ngiyofela pini. Isosha ngiyofela pini. Zakhala manje. Moses Mapete bega addresswa izihlalo. Namaphara. Phansi ngamaphara phansi. Phansi ngamgodoyi phansi. Siyabonga kakhulu. Mina nginendaba. Ngiyagazi bafethu shame hey lalelani. Hawu oh.